khona. Awukho kude kuxoxeni. Angikho kude. Ingcono uma ungibuza. Kade ungixoxela kamnandi nje kade ungixoxela kamnandi nje. Angisade ungibuza ukuthi kwenzakalani. Oh, okay. Kwenzakalani ke la esihlathini? Wadliwa yini? Oh, la ngangihamba neclient. Yeah, iclient elikanjani? Phela yabona ukuthi iclient it's like mhlawumbe umuntu wayezothenga imoto noma wayezothenga ubanana noma Ka umuntu wayezothenga. Umuntu wayezongithenga. Yeah. Yeah. So okay, uthe ubusase Jozi. NgisaseJozi. Benidayisela kuphi khona? Downtown. Bani? Downtown. Downtown. Ngase studio lesi sokurecord. Bila enzansi. Ayakwazi. Awu ngiyakwazi. Awu ngahlala njani ngazi indawo edayisana. Ayakwazi ke. Yazi ngathi sidlula ngemoto lapho. Enye indoda ke futhi ihamba nomfazi wakhe. Bamemeza kanti abadayisa ngomzimba. Bathi awunami lo bhuti kwangithenga. Awu lizelane lento leyo. Ngoba umkhuba wakho lekho. Hayi abantu abanye nje bayasebeyifule angithi uyazi ukuthi umuntu mayesefuna imali ufuna ngazo zonke indlela. Mina ngihamba nomuntu wami mina okay. Uvela uthi awunami lo bhuti kwangithenga. Ayikho right ke lo nto leyo. Ayikho right. Ngoba umuntu bayamba yikho abanye babuya besigileke futhi. Umuntu akubangimaki. Abuya azokugila. Mana wena ukuthi usuyamqabanisa nomuntu wakho. Hey. Kanti kuyenzeka ubona umuntu ekwathenga ehamba nomuntu wakhe. Kuyenzeka. Uyawenza njani lapha ufele ngaphakathi. Nokuthi hey, efela namehlo. Ishaya masayini. Ngiyakubona wena. Ishaya masayini ukuthi njalo wena. Okay. Like ngokwe experience yakho before nje usitshele ngokulimala kwakho. Why most abantu abanithengayo abantu abakanjani? Because nginokuthi abantu abanye uthatha umuntu oganiwe. Omunye ushadile nje abantu abahlukene nje. Yini inkinga yabo ngokuthola kwenu? Yini enza ukuthi kube yibona abantu kakhulu abathenga ngoba sizenza zonke izitayela. Asikho isitayela esingasenzi. Ungangibalela ngokwezitayela ukuhlukana kwazo. Awungibalela. Dog style ngaphandle kwe-anal sex. Ngoba kodwa hlukene esingayenzi njengami nje ngangiyenzi lo. Mase kuba isakhi angiyenzi nje lo nto lo. Mase kuba isakhi. Nesakhi siyayenza. Okay, manje yona into enza amadoda ashiya abafazi endlini ahambe ayokhipha u50 rand. Iyona cabanga kwakho. Ngoba abafazi abazenza izitayela ezenziwa yithini. Umfazi uyakugolozele nje namhlanje. Asikho ngikhathela akayibhekelele. Hey. Thatha indoda ihaleleke. Basimshiya kanjalo indoda ibuye izosithenga. Ithe nangu sibani bane ngibiza ngiyabuya. Ngiyabuya. Ngizawubona umfowethu omncane. Yebo. Kukanjalo nje. Okay, lo muntu lo uhlala isikhathi sikanani khona? Uhlala isikhathi eside. Since 2008. Yeah. Uhlala isikhathi eside. Yeah, lo muntu lo okulimazayo kwenzeka kanjani? Ngafika kuumuntu nje wayedakiwe nami ngiyidakelo. Sathi sifike wena udakwa emsebenzini wena? Cha ngisethaveni ngaleso sikhathi. Ngangisethe nasemsebenzini yadakwa phela estradini thothi ngijabulile nidle crystal lidlana idlela nje. Yeah. Kwenzakalani ke? Okay. Afika nje wangithatha kahle. Masamba ethi siyendlini yakhe ungithenga whole night. Yeah, malini whole night? Whole night kwezinye indawo boma 600 700 inkulungwane. Kuya ngokuthi umuntu ukunika malini. Yeah. When it just wena asikho iprice nje eqondile ukuthi hayi ayikho price eqondile. Umbuke emehlweni umuntu. Umbuke emehlweni umuntu umtshele nje ukuthi malini. Yeah, uyakuthatha ngendlini yakhe. Uyakuthatha ngendlini yakhe. Yeah. Noma ebook ihotel. Ngiyasembuza khona wakuthatha na endlini yakhe lo muntu uphazamisela lapho. Wathi siyendlini yakhe. Yeah.
mathi sendlini yakhe kanjalo kunelinye ihlathi nje elingase Primrose elokhunjaneni eJimston. Yeah. Kunelinye ihlathi elingase Primrose. Ngako Jimston Lake. Le enzansi nje ngako yini ngambe le ndawo kaMakawosi. Yeah. kaMakawosi ngalapho nje khona ihlathi ePrimrose. Yeah. Khona ihlathi elapho ke wangithatha kahle ephethe ibhodlela vele ehamba iphuza nami ngamnakile. Yeah. Phethe ibhodlela fo wangikeqa lapho. Hawu angane nivumelene nje sekubukhotheni bani? Ngazi ukuthi wayivuka ubukhotheni bakhe wangikeqa efuna ukungirape nami ngagoloza. Yeah. Mangigoloza kanjalo wangihlaba ngebhodlela. Waqhamuka ama-security ke mafika ama-security bathi mina amthatha angishiya ama-security. Yeah. Ngafika ngathatha umunye lokhu njana amaphoyisa. Yeah. Mangithatha amaphoyisa kanjani mase sefike police station athi mina bengifuna ukumbamba inkunzi. Hawu. Bengidibane nabanye umahosha sifuna ukumbamba inkunzi. Hawu. Kwaba into kanjalo ke nje bangayinaka nje. Lagcina liphenduka kanjalo icala. Liphendula futhi laphenduka ngami uba ngamshaya ngestamp. Yini lo stamp? Istamp lesi lokhu njani. Lokho ukuthi gxivisi. Oh, ususithatha khona. Sengisithatha khona phakathi police station. Hawu, phambi kwamaphoyisa. Ngimshaya ngaso phambi kwamaphoyisa. Vela bona amaphoyisa nomuntu futhi uqinisile. Futhi uqinisile ngoba nami ngangidakelwe ngokwami. Hawu, angivalela amaphoyisa kodwa ngihlalanga ke isikhathi eside. Ngahlala for 7 days. Hayi 7 days, ngahlala one Friday Monday, Tuesday, Wednesday. Monday, Friday, Saturday, Sunday, Monday ngaphuma ke. Hayi ngahlala ecala lami la. Ngahlala nganga-attend. Icala lami labuya back 2016. Hey. Ngaboshwa for 7 days ngahlala lokhu ejele for 7 days. Shuthi ke bangidedelana. Ngoba into kanjalo ke nje. Yeah, nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi indaba kawulalele lo muntu omemezayo. Omemeza ngathi yakhala yalile uthi igula lika Jama lichithekile. Nina bakambudu bomvu njengegazi madoda 2024 madoda bathi episode yokuqala madoda. Uyivula ndlela madoda. Uyivula ndlela. Kulonyaka sivula ngawe inaba kaMphudu bomvu lo obingelelayo nguprofessor ngenqwakamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini la kaMandlakazi yini nesoka Nongoma hayo eMandlakazi koMandlakazi NkosikaNtshatha hawu mina yazi ngilokhu njalo uma wami udabuka kuphi uma wami wasenhlwathi kwesikambongeni ngemi mkhaya uzwethu umbongeni ngema awumadoda iswelekile ushonile ngizithi impela uzobe fihlwa nkosami rest in peace umkhaya futhi no sogcina ngayo leyo bengisabingelela abantu ngohlelo la khona siyabonga abafuthi indlela enisupporta ngabo bafowethu nangendlela enigqugqumezela ngalo uhlelo ukuthi likhule siyabonga indlela enihlonipha ngayo abantu uma silethe umuntu la sisuke singamlethela ukuthi ezojajwa kepha sisuke simlethele ukuthi ezoqwashisa intsha ngempilo yakhe ngezigameko eke adlula kuzona leli yithuba lapho khona abasuke bezokhuza since sizama ukuvala imbobo yokungena ezidakamizweni sivule imbobo yokuphuma ngakho ke masilethe umuntu la sisuke simlethele khona ukuthi ezoqwashisa intsha ezoqwashisa abantu ukuze nabo bengayitholi bese simeni esifana nesabanje obumuzo nje usisexoxa ngegigaba asekabhekana nazo la emgaqweni ngakho ke angicabanga ukuthi ukhona nomunye ongafisa ukuphinda naye abe yisisulu njengoba usumbona usese noma ngabe athi useyayiyeka idakamizwe uyaphuma emgaqweni kodwa iska sesiyosala impilo yakhe yonke so angicabanga ukuthi ukhona umuntu ongayifisa ukuyifica eyisulu ezinjengaleso ngakho ke manje ukuthi wena uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu sicela ucindezele usubscribe button ucindezele nebell abantu bejoin membership bafowethu ngiyazi ukuthi bese ningilinde kakhulu bafowethu hayi ngibuyile ke manje ke sesoqala ukuthi sibe nama episode siswami kunjani ngiyaphi wemfowethu wemkhaya angisana uma kubiza umkhaya wathi umkhaya asijwayele ukuthi sifikelwe isitofuza lapha kwenzakalani ngawe hayi mina ngoba ngiyibhemela nje hayi ngiyadla mina ena kuphuma imali hayi ngiyidlela shame ithuba angirobhi
Angiyiruphi ngiyadla. Ngiyadla futhi ngiyalala. Mana, bese kufika isikhathi sokulala. Angithi bathi ayilalisani. Kodwa mina makufika isikhathi sokulala ngidle ngiphuza amaphilisi wami. Yeah. Ishaye. Mana nazi ngithini mina. Baye bethi nje kunesikhathi la kufinyelela khona ukuthi kumele idakamizwa ziyadecide ukuthi uyadla noma uthenga into yokubhema. Wena hayi ngeke ziya kuya ngawe ukuthi yini oyibeke phambili. Hayi mina mangizisisa sihwayeka. Hayi phela neCrystal iyahwayana. Ayahwayana iCrystal ayingeke. Ayahwayana le yanto. Ungadlula ofuqeke. Hawi ungadlula ofuqeke. Okay sesona. Igama ubani ukhulelephi ukhule nobani ufunde pha amabanga phansi i-background yakho nje like ubumfundo onjani futhi esikoleni iziphi izinto obukude kuzona iqala kanjani lento manje yokuphuma endleleni yabo zonke lezo zinto lezo. Igama lami nguZinhle Siyaya. Yeah. Ngikhulele eNhlwathi. Ukhulele eNhlwathi ande futhi ivela kanjani le PMB? No sizozwa ngendlela. Okay, iPMB kunobabami. Yeah. Ubaba wami wase PMB vele. Yeah. Okay, ukhulele eNhlwathi naseGoli futhi ngaphinde ngakhulela khona sengiyofunda ugrade 5. Like ufunde kusiphi isikole lapha eNhlwathi? Ngifunde eMlambozana. Primary. Then wasuka lapho nathi Joes yeah, mawufike Joes ufunde kuziphi ikole? Ngifike Joes ngifile eWilmec Park. Yeah. Ngafunda Wilmec esiphumelele. Yeah, ubuhlala kulephi lokishi lapha eKasi? Bengihlala lokhunyane ikambe sebuya sengiyakhohlwa. Ngihlala eWolomisa. Yeah. Emadini. Yeah. Ubuhlala nobani? Ngihlala nomama nengane zami eziwu2. Ngeke phela iyagcuma lento manje. Kanti losuke nezingane neNhlwathi. Okay, bengihlala nestepfather, sorry, bengihlala nestepfather. Yeah. Ngihlala noma. Yeah. Uyakopoloda. Yazi ngifuna umuntu ofluid mayikhuluma. Okay. Yenzeka kanjani uthola umntwana? Uqala kanjani into ezibheke eceleni? Umthola umntwana ufunda mapha amabanga. Oqala nje. Oqala. Yeah. Oqala ngimthole ngifunda ugrade 7. Grade amabanga aphansi kanje. Grade 7. Yini washesha kangaka kwenzakalani? Akujahela izinto kunokuzwa ngabangani. Yeah. Kodwa khona abangani bamshe Ngamawele abangixwayisa ukuthi yekela lento yenzayo. Kanti wena nokuyilida. Beyiholwa yiwena intombi. Sengiyasho ukuthi like kuyischeme sakho wena ukhanda shisa. Likeimothi abangani bakho bebekukhoza. It's not like wena ubufakwa abangani. Yayibona nto? Yeah. Bebangikhuza nje ukuthi like yekela lezi zinto ozenzayo. Wena ubuyibona lezi zinto? Mina bengiyibona ngabangani. Ngihamba ngiyophuza like from grade 7 standard 5 angithi lo. Ngicabanga ukuthi leyo ngane esuke sengaphansi kwesandla somzali. Inhlalo ekhaya ibinjani? Ngoba bengihlala nestepfather. Yeah. Bibheda sometimes ngihambe ngiyodla emzini yabantu. Bengincisha ukudla noma wami. Yini inkinga? Ngazi mina ukuthi ngizothi yini inkinga ngoba bangisusa kahle ekhaya bebengancisha ukudla. Noma bekukhona lokho ukuthi vela nguzali. Yeah. Kodwa ekhaya bebengancisha ukudla. Bangisusa kahle ekhaya. Wathi nje sophila ngizodla into akayidlayo. Kodwa manje ngiyamangala ukuthi mase ngicisha ukudla sometimes engivalele ngigcina sengiyolala kuma boyfriend. Like umncane uqale nini khona uqomo ngoba phela you were young. Ngaqala ngina 14. Shoot wena ubuwenza ugrade 7 una 14 years. Ugrade 7 ngina 14? Cha ngwenze ngina 15 years. Yini ebibanga lokho? Athi ngibona mina
ukuthi na vele mawukhulele emakhaya indaba zamanamba ezikole into lapha ubufunde nentshayebe nje lapha neshefa ngembazo. Okay. Ubona kubangani indaba zokuqoma? Ubusuqalile izinto enjengogwayi kanje naye zokubhema. Njengogwayi bengakayiqala. Oh wena nje wayiqala. Ngaqala nje ngotshwala kuphela. Utshwala ukubona kubani? Ukhona umuntu obephuza egcekeni ekhaya? Ekhaya. Uma mama bayaphuza bebephuza. Yeah. Kodwa nje into bengayinaki ngoba bengisasekhaya. Yeah. Bengisase umntwana nje. Uyiqala kanjani nale nto yokuphuza le? Ngiqala eGoli, ngiqala ngabangani. Ngiqala eGoli, ngiqala ngabangani. Umkhona umngane wami babethi uKefuwe. Yeah. Umsuthu. Yeah. Ngayiqala ngaye wathi ngelilanga wathi asambe seWhiteville. Yeah. Sahamba saWhiteville, saphuza. Ngaphuza ngaze ngalahla. Ngangazibonga ngazazi ukuthi ngubani wakabani. Walahla kanjani? Ngalahla ubaba ngabona ubaba wele kunjani wengane zami sengithuba ngebhala. Hayi chef ngalahla. Hayibo. Hey, uhamba wayophuza wena. Already usuvela uneyingane. Hayi bengakabi na ingane. Oh, ubaba wengane yakho nanisathandana naye. Ubaba wengane yakho wayengakanani? Ayingakanani? Yeah, kuwena. Wayemdala kunami mhlawumbe wayeno 20 something. Oh, wena like ngibona ukuthi umuntu onomzimba. Ngicathi mhlawumbe kule vele nginomzimba. Yeah, kungathi umdala. Ngathi ngimdala. Manje abantu abafana bebona ngazi ukuthi hawu isister. Isister le. Kanti ngimncane. Yeah. Ukulanda ngebhara lapha. Emva kwalapho ekhaya bathini manje ukuthi bayakubona ngathi umuntu oseqala izinto ezinjengotshwala kanje. Bebengikhuza beqala ukuthinteka nabo. Bengikhuza kanti ngisengumuntu vele. Sekonakele. Osengasezwa. Nje sengumuntu nje sokonakele ngami. Yabona nje sekumuntu nje awusabambeki. Angisabambeki. Sebengikhuza nje seku after akusabambeki. Yeah, so isikole wahamba wafika naso. Hayi isikole ngagcina ka grade 9. Yini ke lapha besikhipha esikoleni? Abantwana. Ukade unabantwana bangaki? Amawele amashona ashona ngo2021. Nomntana ona 11. Una 14 December. Nomntana ona 12. Yeah. eGoli kusuke nene kusubuyiza nga uthi kambe indaba zemkhubo iqale khona eGoli iqale khona imkhuba manje le ezigcine manje uyithola usudayisa ngomzimba wenza yonke le nonsense le othi uyenzile ubhilikida iqala kanjani noma ungabe usithathe ukusuka nokuhlala kwakhona yokubhilikida yeah ugcina manje uthi udayisa ngomzimba wenza izinto eziphuma esandleni ufinyelela kanjani kuleso sinqumo leso ngithola ukuthi waqala ukudayisa ungakabheni abanye banokudayisiswa ukuthi sebeyabhema namanga ngiqinisile okay ngifuna ukwazi ukuthi wena yilena yakudrive ekuthenini ugcina udayisa ngomzimba ngidrive ekuthenini udayisa ngomzimba uma wami bengifakela i-pressure iba nendlu yakho abangane ntanga bakho bayasebenza angeke ngisupporta wena nengane into ekanjalo ngisho sagcina ukuthi ngenza ukuthi nami ngidayise ngibona indlela ukuthi angihambe ngiyodayisa plus nomngane wami wangikhombisa ukuthi kudayiswa wapi umngane wakho wena wayedayisa vini so manje kodwa ngamthola ekudayiseni wamthola vele khona ekudayiseni wena ufika la kudayiswa khona wawuzokwenzani mina ngifika eTavern ngidibane eTavern mina ngumuntu kahle kahle obethola indoda bengazi ukuthi kuyadayiswa umuntu obethola indoda mhlawumbe sihambele nje siyojabula nje into kanjalo indoda inginike lowo madlana nginganaki vele ukuthi already sengiyadayisa
umngane wami agcina zangithi athi hey wena mngane kunendawo eso nakaso edowntown kanjani ngiyadayisa nami ngicine sangihamba ngiyodayisa. Okay, kunento esingayi-understand thina abantu esingakaza size sidayise. Yonke indawo inemigomo yakhona, yonke indawo iney'bonda zakhona. Ngeke nje ngivele kufike kusekuthiwa sekunami ngiyadayisa. Like imigomo yakhona nazo zonke izinto introduce kwabanye abakhona la ukuze be-understand ukuthi hayi sisonke lapha kuyinto kanjani. Hey, ukufika abanye uthola ukuthi abafuni. Abanye uthola ukuthi abafuni-ke umuntu uthola ngiyabingelelana kunjani ngitholana khona vele emgwaqeni. Ngiyabingelana kunjani? Saphila. Hayi umunye vele ethi usefikile-ke uzosibhampisa-ke lona new one. Yini ngizothoma ukuthi umuntu usemusha hayi udla lokhu. Angiyakutshela. Angiyakutshela ungahamba noma 1.5 ungahamba no 1000 no 800 angiyakutshela mawusemusha ayami ngangenza u1 ngisemusha angiyazi ngoba manje ngangenza u1 mhlawumbe owenza mali nje usafika khona la ngenza khona kodwa ngase ngikhathele 1.5 ngiyabona ukuthi kuyela ku2000 manje. Angabale ngadla phansi. Usuhlula kumenxa uzoshaya i2 ngeke ngikhona. Yakhathaza phela nalento. Ucansi liyakhathaza bani. Okay. Kulo 1.5 ubuchaja malini? Sometimes bekuya ngomuntu ukuthi ukuzwe kanjani. Kanti hayi ukuthi wena uyasho ukuthi no mina nayi imali mina ngisebenza ngayo. Uyasho price. Thola umuntu umjabulisile umphathe kahle. Ukhipha unyawo. Uthi ukhipha unyawo. Yebo, umuntu akhipha 100. Omunye umthothi nje ngiyabona nje niphathane kamnandi. Omunye athi 2. Now 2 omunye ethola ukuthi nje akakuzwanga nje phela kuya ngamagazi abantu. Omunye athi now 50. Omunye ethola simphathe nje kahle nje ukuzweyile nje uzophinda abuye naku 100. Omunye nje sokuthi nje umphathe kahle nje avela athi ugqingo 300. Uvela ungazi ukuthi uvela ungazi ukuthi ufonezi lapho na uzibona uphethe imali. Iyaqala ke lapho umona kwabanye abantu. Iyaqala umona ukuthi hayi lo usithathela amadoda ethu. Mase niyashaya na. Wekwafika esigabeni sokuthi ugcine manje nibambana ngezandla. Umsindo ususwa yini manje? Ususwa ukuthi mina sengithengwa kakhulu. Ngisafika ngithi ngisathengwa kakhulu. Ususwa yilokho. Bekucuphe nje xatshana ngento encane. Nje xatshana ngento encane noma umuntu athi ufuna imali esengiyisebenzisa. Mina ngangigoloza ke. Angingamane kusho iqupha makusho iqupha. Awuphuma emakhaya ngapha ohlwathi. Hayi kusho iqupha. Ngasekhaya kudlala naniqhathwa nje emfuleni. Washo ukuthi bafike ekhaya. Yebo. Bakusho iqupha kusho iqupha. Uthi uthatha imali yami ngiyisebenzele kabuhlungu kanje phela kumnandi. Ukudayisa ngomzimba bafethu. Okay, like ngifuna ukuya lapho i-experience mfethu yokuqala mfethu wenza into owawungakazi uzuyicabanga ekhanda lakho. Njengamanje uyithola umuntu odayisa ngomzimba. Into enjani? Into enjani nje kunjani? Hey. Ngisafika phela ngisathola imali. Ngangibona ngazi ukuthi into emnandi. Ngibona ngathi nje into emnandi. Kodwa manje sengiyabona ukuthi hayi ngeke. Ukugilwa, ukushawa, ukhunyulisa ukuthi ubenqunu. Lokhu njani? Like uma ngasixoxela ngakho ukugilwa nje ngaphandle kwalokho kwesikhala lapha. Ikuphi okunye okweke ngokwehlela khona? Uhanjiswa nqunu. Kwase kwenze njani lapha usithatha usilandisa ukusuka nokuhlala kodaba? Nakhona ngathathwa iclient kahle. Saye lodge, safike senze lodge. Masifike lodge ethi angenza anal sex. Athi mina ngiyenza lonto. Hayi kwaba umuntu. Kanti anivumelani before nisuke nje nithi niye lodge nibe nazi ukuthi sometimes omunye siyavumelana naye. Zisuka. Sometimes omunye azivumelana naye.
sivumelana naye mase singaphakathi elodge sesixoxa sesingaphakathi yeah hayi wathi anal sex uyayenza ngathi mina cha wafuna ukungiforce ukuthi ngiyenze ngathi cha angiyenzi okay senza kahle kwathi ekseni kusho ngazumeka ngindlela engizumeka ngoba ngade ngase ngicela ukulala mhlawumbe ngina 2 days ngalalanga iCrystal vele yeah ade wasengicela ukulala manje sengicela ukulala ngavela ngazizumeka ngafica u40 no 50 impahla zami igqoma hawu cela kodwa akagilanga akangigilanga oh lento engavumelananga nayo yena wadinga ukuthi wathatha impahla wadinwa yilokho vele wathatha impahla zami wahamba nayo uphuma kanjani ke manje la endlini hey sekumele kuphela bengibhincise ngihambe ngale mali encane ngiyothenga ingubo hey futhi hayi angicabangi femi iyona nje into eyenza ukuthi umuntu abe nencindezi naye agcina sebagila ke nabaclient wena owekwamgila wamgila ngaliphi ngitshela amakhadi hey ungayazi phini usukuzolenzani awu suku angithi uma uhamba naye edakiwe uma press uyambona umbambe namba ethi mayiselele uthatha ikhadi uphuma uhambe uhambe uyokala lapho kahle wenzani mhlawumbe malini nje uyabhema wenzani engangayithatha kwaku 10,000 ikhomo yonke engangayithatha kwaku 10,000 yeah hayi ngingayithatha nezinye ngafuni nokuzisho mana ukulimala kwakho ulimala emva kokubagila noma hayi ukulimala kwami ngilimala ngisasemusha ele kunjani usanda kufika kungenzeka ukuthi mhlawumbe sometimes labantu osuke udayisa nabo bayakwazi bekuthengela umuntu ukuthi kube ngathi yakuthenga ahambe ukubulala ngesimo sokuthi uphazamise ibhizinisi oba manje attention yonke isikwena into enjengaleyo ayenzeki hayi ayikazi ziyenzeke kimi yeah akazi so ayikazi backfire lento le yokuthatha ikhadi lomuntu hayi lutho uma kukuthi mina ngiyothenga nje njengoprofessor ithini advice yakho uyothenga like umzimba yeah hey advice yakho ukuthi uhambe nemali enele yona lo round lo efunayo ngoba sinathi siyagilana ene nabo bayasigila futhi 50-50 siyagilana nabo nami ngahlakanipha bengigila ngabona ukuthi yabona ngiyogila kuze kube nini mina ngingabagili manje niyaxoxa mani nodwa ukuthi hayi man ayikhale ngeke man ayikhale ngeke manje obvious saxoxa uthi ngathi ungathola umuntu umgile uthi yabona namhlanje mase ungasathengwa mfethu kuze kushaya bo 11 uthi ngathi ngathola iclient ngiligile usho ukuthi umuntu othenga late usuke eyibeka engcupheni embi kabi ngoba uzothola umuntu usezaze ethengwe imini yonke hey omunye nje kuphuma naye ifoni kanjalo nje nami ngiphuma naye ifoni kuthiwa mnana lento yokuthi nithi nisenze ibhizinisi bebe bemkhuthuza ngapha obvious kuthiwa kunestayela umuntu abanjwa ngaso mase uze ngezo emadlebeni njengo-dog style awuzwa emadlebeni lapho umuntu uyakusesha ngapha yakutshela i-dog style ivalana amadlebe hey wadoda lo nyaka uqale kahle lo wekubulela ngehlala hayi ngiyatshela uvele kuduma ikhanda abanye-ke abakwenzike lokho ukuthi umuntu agile omunye umuntu ngoba nami ngichashe ngibagilile kodwa kade ngagcina angisayifuni ngoba ngiyabona ukuthi ngiyoze ngithunyelwe vele ngabantu angisayifuni angisayenzi like ohambeni lakho lokudayisa akaze kwenzeka mhlawumbe kwaba nomuntu kuthiwa ngokufika abantu abathwele ukuthi bazothenga umuntu odayisayo omahosha behambe umgilisa imkhuba engaziwa akekho umuntu mhlawumbe osondelene naye noma wekwezwa kuthiwa wekwehlelwa into enjengaleyo hayi cha yikho angakazwa ngalokho abantu abathwele cha angakuzwa uzofika gila imkhuba bafuna ukumlalisa nensha lapha into engaziyo nje egoleni intombazana ngazi ukuthi nakhona ngezwa hayi ukuthi into enze kuthiwa
wathatha umlungu yamlalisa nenje. Abelungu laba bakhohlakela. Hayi bakhohlakela abelungu. Angikhulumi ngabo kahle. Okay. Ungena kanjani khona kuyiCrystal lapha ke eGoli manje Ekudayiseni ngoba ngithola uqala ukudayisa ungabhemi. Usungena kanjani ekubhemeni? Hayi. Ubhema ngiqala eGoli ngentasha. Usahlala endlini. Ngisahlala endlini. Introduce abantu kwintasha ngoba abantu abaningi lapha abangababukeli beMp TV1 nabantu nje abakhona bayisebenzisa intasha kodwa abantu inkinga ngentasha awukwazi ukubona imphumela yayo kumuntu kodwa abantu bawuthiwa baseyikweletini bahlezi beboleka imali baphila impilo engamanga ngenxa ukuthi nayo iyademand ukuthi ngibheme so ingezinye zezinto eziyisango elihle lokungena ezidakamizweni uintroduce ubani intasha ungena kanjani kwintasha intasha ngayiqala ngama-Nigeria iNigeria lingithathe endlini lithi liyangithatha for the whole night liyakuthenga no ngifuna mina la angithi uyiqale usahlala ekhaya ngisahlala endlini yami engirenkayo ulobu usuphuma umuzi wakho lo ma wakho ekhuluma ngawo yebo bese ngiphume wona okay liyakuthatha ke leli night liyangithatha i whole night fike nje lingibekele enye into upowder nami angiyazi ngibona liyadonsa nje hayi nami ngiyadonsa what is this uthi smoke it hayi nami ngiyasmoke ngiyabhema hayi ngizwa ngiba high hayi mangiyi lapho ngivuke ekseni ngingalali ngabusuku bonke ngihambe kakunike imali yami okay niyayana enkonzweni obekuthengile siyaya kuyakhalwa ngabantu labo abanye vela livuki uma sebebhemeni hey sokolile omunye athathe imali yakho elinye alivuki kuze kuse wayibongeke kuzanyo kuze kuzanyo hayi ngiyatshela uzoyekuthengelani kanti angimazi ukuthi uzamkwenzani usoyahalele mayisebhema intasha omunye livele lingavuki olithathe leli Nigeria likubhemise lingithathe lingibhemise okay ke umngani wami angitshela vele ukuthi ngithi mina mngani wami ngibheme enye into lapha enye impuphu angiyazi ukuthi manje ayidlalisa athi intashi futhi lento engakwangazi ukuthi i-cocaine the way engangiyi-high ngakhona yoyo ngangiyi-high kwangathi i-cocaine athi hayi mngani wami intashi uzokhombisa la ethengisa khona soyibhema zoyibona hayi nami ngibheme ngizwe imnandi lento ngibheme waya manje uthi unokudibana nabantu manje uzothi usethengile manje kodwa manje mase kumele kudunyiswe imoto ihamba hayi khona ayidumi yo kuze kuse hayibongeke awusixoxele ke igameko nje ezeza kwehlele njengalezo hayi abanye bakuthatha thothi ayivuki wenze zonke i-dialogue dog style sakhi ayivuki thokuthi omunye usefuna imali yakho ngoba ayivuki uyahlanya asikhokheli phela lapho ukuthi siyile enkonzweni sikhokhela isikhathi sokuthi omunye sefuna imali yakho omunye ukukhokhela nje kahle engabi nankinga avuma induku avuma ukuthi cha alivuki avuma ukuthi nje alivuki so manje wena mawusoficana nesimo esinjengaleso uhleka wedwa ngaphakathi ngiyajabula uthi angingenanga uzoholela mahala okay zonke lezi zinto bezenzeka eJohannesburg ubuye nini uthuze ngapha eDurban ngibuye 2015 mawuza lapha eDurban ubusuzohlala kuphi eDurban ngihlale nendoda eMantsele amadoda lawo watholaphi umphakathi unenkinga lapha akuhambi kahle uhi akatholakali wena bathola wena unohlangani labo anginahlangana akunayo sokuyintshatsha yami ngaleso sikhathi ngoba ngihlalile
eGoli ngaqala eGoli ngahlala nomuntu yeah ngeza la eThekwini ke ngahlala nomuntu ngayikipitela yeah isikhathi eside futhi ngeza futhi la eGoli ngakipi la eThekwini futhi ngakipita keep it really yeah keep it it's to keep it really yebo kunjalo akukho kunye yeah ngayikipitela ngoba sometimes ngiyaphumula ngayo ukuthi into esengi-addicted ngoba ngiyaphumula ngingayenzi lento mangidlala nomuntu cha ngiyenzi uyamtshela ukuthi ayikhona manje mina ayikhona uyamtshela ngiyamtshela ukuthi hayi ngiyamtshela yeah uthi kweke ngelinye ilanga waba nesigameko uzongithintisa la ngemuva ingozi lapho uthi washawa khona iclient ama client asekugile kakhulu hey ukuthi mina ngedwa asesigilile mina ngiyaqala ukubona umuntu osegilwe kangaka ngihlale ngixoxela ukuthi hayi kwagilwa abantu umuntu osegilwe yena ngqo hayi ngemna ngilive ngagilwa so manje maye lo muntu lona okushala ngemumva kwenzakalana awusithatha usibeke ngodaba lakho umuntu afika ngithenga wangithatha kahle ngetruck futhi hawu udriver we-truck hawu sewubukhotheni bani khona kangaka ama-trucking hayi wangithatha kahle saye endaweni engojeni emnyama yeah eMedenulf hayi noma singayigodla indawo into hayi ungazobambeshe la akunankinga but asiyigodla indawo saye endaweni yesigameko saye endaweni yesigameko yeah mase sifika endaweni yesigameko ubhuti wapaka itruck lakhe kahle safika ngakhumula naye wakhumula wathi ufuna i-dog style i-dog style abayayithanda abantu kodwa bayasigila kule dog style usuyayisaba nje hayi ngiyayisaba manje dog style ufuna ukumbona manje qala umbone ukuthi wenzani ngivele ngithi mangiqinusa ngivele ngithi ngimbuke emehlweni hayi awangithatha kahle kahle sakhumula ke ngathi ngibheka lena ngezwe nje ngensimbi qing ngezwe ikhanda lizula ngazi ukuthi ngiyaquleka ngabadizi awazenzeli wazenzela wathi wena ngiyakufanisa ngifanela nentombi yami intombi yami yahamba kanjani uyanyanyisa ungasaphindi uze la estradini basho kanje hamba ungidropa ngase King Edward le ngayenza isibhedlela wangidropa ngakhona esibhedlela ngangena esibhedlela bangenza vele into zakhona ngathi ngepolice station kwathiwa sisungalivula icala kodwa mawungamazi udriver we-truck ngoba vele ngangamazi akaze ngibone i-number plate ngoba ngangiyidizi engilahla phansi ngisho ngangiyidizi kodwa still uyaqhubeka uyasebenza kodwa still ngoba ngifuna imali ngiyaqhubeka ngiyasebenza ungathola into ongenza ngayo imali ungamthembisa uprofessor ukuthi ungayiyeka lento hayi ngayiyeka stress wena yini ofisa ukuyenza ukuze ungenelwe imali uvuselela impesheni yami ngoba ivalekile manje ngudla amaphilisi wami awana hayi ungadisclose lapha sengikubuza into wrong yeah ngudla amaphilisi wami uvuselela impesheni yami ngidayise oma-perfume ama-pads nje into ey'dingwa abantu besifazane yeah dayise khona ufuna ukuyidayisela phi leyo nto eGoli ufuna ukubuyela back to Joe's man Joe's noma lani noma ngasasitholi indawo ngoba ngazo sikhona imali eGoli yeah noma ilana ke ufuna ukuba ukuma endaweni like 2 yami uyadayisa la or ufuna ukwehla wenyuka udayisa cha ngifuna indawo njengama kuyona ngidayisa ngoba cha ukwehla kwenyuka hayi ngiyabonga ngoba ngisidudle ngiyashesha ukukhathala shema ngifuna uqamba manje ngiyashesha ukukhathala yazi ngithini mina thola indawo ozodayisela kuyo it's either eJozi noma la mina ngizokufanda mina ukuthi uqale ibusiness lokudayisa okay angizenzi ibhoza ngalokho khona labantu abafika labo maloma abafika makushone umzali weingane ethi ningikhululekani manje nenkinga nitshele mina
kanti masiphelile leyo nkinga makuphela umncwabo akaphinda abone no mina ngiyindoda emaye emagameni ayo so ikunguthaza uzoyibhema hayi angazi that is why we still fuze iyona ngasheshe ukuveza mangathiwa uyayibhema kodwa neCrystal yavezana mina nginomngani ebekhuluphelele nomngani iwungakayibhemi bhema iCrystal hayi manje usehlile hayi mhlawumbe akahle ngenze ukuthi akahle uthe inawo ni arosta yona iCrystal angeke inayo yona arosta lokho njalo uyahalela inayo arost ukuthi igulise just nje iyaxobana nje ubunguthi ungathi ungashaya it's like ubuyela ilento ikwenza ube hyper nje uyasibona nje namehla gijime yonke into gijime yo hayi le cocaine ngeke ngayishaya hayi uzizwe zonke hayi le cocaine hayibo usemhlabeni wakho wedwa hayibo ongitshela uyazi kuzoba nzima ukuthi usizale ngoba kahle kahle kumele uyiyeke lezi zinto ubuyele ine normal level yomuntu kodwa manje ngoba usuwahlale hype sekuzoba nzima ukuthi ubuyele ekuthenini ube normal yona into kumele sizame ukuthi ubuyele kube normal ngoba noma singalivula ibhizinisi lento leyo oyibhemayo zizolokhu zizokuwisa understand that nokuyijwayeza nje ukuthi wena mina kunokuyijwayeza ukuthi yabo isikhathi esingaka mhlawumbe iviki lonke angibhemi and futhi kuyenzeka ukuthi ungayitholi leyo mali lokuthi noma kuthiwa uyiphethe uyayitshela ukuthi ngifuna ukwenza into esithile angeke ngibhemi wenze uyayitshela wena ukuthi yabona manje angibhemi ngifuna ukwenza into mhlawumbe ngifuna ukuthenga isicathulo ayitshela ukuthi ngifuna ukuthenga isicathulo ngeke ngibheme namhlanje ngizobhema iyenzeka nje ukuthi uhlale iviki lonke ungabhemi so uyabona ukuthi wena usemathubeni ukuthi ungakwazi ukuthi uyiyeke le and ngisemathubeni nje ngoba mangitshela noma ngisekhaya mina ekhaya nginokuhlala ngangahlala u1 year yonke ngingabhemi ngiphuzela nje utshwala uyanatha futhi hayi ukuthi njalo into engiyenza njalo yabo mangayithola iCrystal ngicabanga ukuthi istress sami ngisikhiphela utshwaleni kodwa hayi njalo utshwala kunjani ukuthi utshwala ubiyeke ukudayisa ngibudayisa nabo mnga-right la usuka khona emakhaya kunjani uthe watheni ngobesensePietermaritzburg manje ngisemarisburg ziphi ingane zakho ingane zami ihlala noma khona eMaritzburg khona lo eGoli la nihlala khona indawo eyilokishi kanjani indawo eyilokishi zinjani ipoti lapho ipoti like sport like amathatha noma udayisa bona noma idayisa bona next door udayiswa bona next door udayiswa bona yikho nje kanti cha okamawo into entsha uyabona ngeke ibusiness leli ayine futhi angimtshontsheli shembanje no ungamtshontshela uma ngoba ngithi ukhulisa izingane zakho ukhulisa izingane zakho okay zikhona nezinye izigameko ongasixoxela sona esayesakwehlela noma esayesehlela umngane wakhe akaze kwashona umuntu mhlawumbe ehambile uyodayisa wangaphinde wabonwa ewahamba kuthathwa imoto for mina angaze ngikuzwe ngiyakuzwela nje ukuthi khona abantu abakwenzayo lo kodwa ukuthi ngidibane nakho kanje kumuntu mhlawumbe oseduze kwakho ngoba ngokwayizwa le yaseGoli ukuthi excuse amantombazane angaze ayo4 noma ayo5 lawa angaze watholakala enqunyiwe efemini akwazi uyizwe lo ndawo ayikaze yawele indlebeni zami hawu kuthiwa kunamantombazane ayenqunyiwe eGoli ayo4 wayenqunywa umfana ona 23 noma 24 lapho ube bathatha nje kahle afika athi thatha whole night ashiya imali ahambe nawe yekulo family afike agriphe akubulala phinda athatha omunye kanjalo nangakusasa thoye security angazi lalobheka ukuthi kunjani lizwa ngazi ngephunga lahamba
la ubheka lathi malibheka lafica idumbu sho ukuthi-ke kwabizakala malokhu njalo ngoba nasebhukwini ayikhona leyo ndaba leyo nje eGold sathola kanzima so wena and kunenye intombazane engiyazi kushuthi amantombazane engiwaziyo angingawanaki emgwaqeni ngoba abanye baseZimbabwe abanye bakuphi kodwa nje ngiyawazi lo muntu kodwa nje angiwanaki umuntu mayiseshi ngoba sibaningi umuntu mayiseshi igama ngiyamnaka kodwa hayi kezwakala so wena ukuphela kwezinto lezi ezenza kwehlela noma khona okunye okwekwa kwehlela nawe kade wasubona hayi lapho awuyeki kodwa ngiyafisa ukuyeka yo no yazi mina yini engifisa i-advice engifisa ukunika njengamanje ungawele ungene kumele uzame ukuyigwema kodwa ngiyisi mase zingiphethe ngampela i-straight sokuthi anginamali ngithi yabo if ngibhema iwunga bekungcono no ngabe nje angithi ngiyakhetha siyaqala ukufikelwa isitofuza la uthini kuwe kuloko angithi abathi bakhahlaze kanjani bakhahlazekile ngakuyibuza uthi if ngibheme iwunga ngabe ngikhahlazeke kanje hawu abe ngikhahlazeke kanje so manje lakho mfowethu lokuqwashisa abantu ungathini kubantu ngathi mina amantombazane amasha awadibane nesikole nje afunde maka ayifundele nje anganaki into eningi utshwala ama-drugs ukuthi angabangigani lalela imithetho yabazali ukuthi baze umzali ufuna ukuyisapha empilweni mawubona ukuthi uyahlukumezeka la khona ebazalini kuthola noma ama-social worker noma oprofessor kanjena bekunika usizo ungazi ugcina uwelele ewungeni ungazi ugcina uwelele ko-crystali ungazi ugcina uwelela likhunjanini i-rocky ko-in ngamazeni yonke lento futhi iqala ngamazeni ngoba ngencika nenanencika iqala ngamazeni koncika ko-in ngiyayibona nje leyo nto leyo ngiyafisa nje ukuthi amantombazane amanje abhekane nesikole ayiphathe kahle like alalela imithetho yabazali hayi idlamaningi esakeni ngoba sibhakade inside nina benhle nophapha ekhanda nina bakamphuthu bomvu uma usubuke weze wafika la shuthi sidla amaningi esakeni siyabonga bafowethu ngiyaphinda ngiphula iminwe bafowethu ngiyazendla lapha phambi kwenu bafowethu siyabonga indlela enisupporta ngayo uhlelo izandla zidlula ikhanda sibonga nokusibekezelela obade sivalile ngama-holiday sivulileke manje noma kanjani if ever niyamfuna usesabuye for part 2 mhlawumbe nginembuzo nina eninayo mina engingakwazanga ukuthi ngifinyelele kuyo ningangitshela ngizokwazi ukuthi ngiye kuyena noma mhlawumbe kukhona umuntu ofisa ukumsiza a-achieve amaphupho wakhe engangifonela enambeni yami ngiyakwazi ukuthi ngiyishiye laphana kwi-description uma ungenza ufice iy'namba zami ungifonele ku-Facebook ngu-MP Mkhize Twitter X ngu-Mp TV1 siyacela abantu behambe beyosifollowa ukuze sizokwazi ukuthi sihlabe ikhwelo ishow ihambe ibanga elide ikwazi ukufikenyelela nakwabanye abantu engakwazi ukuthi ifinyelele kubona ukuze izingane zingeke iwele idakamizweni siyabonga kakhulu siswami ukuthi ufike lapha uzoba ingxenye yabantu abazokhuza intsha abazoqwashisa intsha ngeidakamizwa lento yenzayo siswami inkulu kakhulu mhlawumbe wona ungayithatha kancane ngokuyibuka kwakho nokuthi baningi abafikayo la kodwa uthatha umuntu onesibindi ukuthi ekwazi ukuzoma phambi kwabantu azobatshela ngempilo yakhe akhuze futhi nabantu kakhulu akhuza abantu ukuthi if ever uhambe yabona ubusixoxela ukuthi wena uke walimazwa abantu bakwaza zonke lezo zinto lezo umuntu kuze engagcini efike kulento wena oyibonile sicela sibonga khona ukuthi kufike wena uzokhuza kusemanje ukuthi hayi uma uyithola uphila impilo kanje naye sisimo ongayithola ukusona siyacela ke abafuthi nicindezele subscribe button nicindezele nebell nicindezele wakhe ifeli yokubika amathubeni amahle ukuthi makukhona isiqephu esisiposayo iyonke enqeze ecingweni lakho ukuthi mawungena ngaphakathi uyitholele isiqephu sangalolo suku bafowethu ishareni video sharani izinto ezizenzayo zisiza abantu isabalala ifike nakwabanye ukuze kwazi ukuthi kuliwe inkinga yedakamizwa le ebhekene ne-Afrika mina nguprofessor Ngomzimba ngidabuka phansi kwanongoma eScotland sakabheka umthetho wasohlangothini lakamandlakazi sangincenga